so sabona ngathi never kuphuma izinto green, so sama ukubona i-damage maybe le mvula iyenzile ukuthi so ngifaka no-Jasmine no-Twayman vele sa-check-a na-profit. So far izinto ey'ningi azimoshekanga. So yabo Jasmine yasibonisa nezinye seziphumile lapho o-watermelon nabo-pumpkin. So no sesifikile kule section le sibhizi ngayo, so sizama ukubona ukuthi amanzi amakuphi nani yabo. So la sifuna ukutshala khona file amanzi awamanga kakhulu, because sifuna ukuba busy kakhulu yaphezulu.